ngiphinde ke futhi nginibikele ngani zakwethu igama uMduduzi wamkhwanazi sivela kwenhlangano ithuleleni. Namhlanje ke sila sizokhuluma ngenkinga esikhona bafethu, siyandile impela. Angazi noma ngizothi umkhonyovo khona noma mhlawumbe abantu basebenzisa amandla abanawo ngendlela e-wrong. Kunabashadikazi awasithola ukuthi omunye usedivosiwe engenalwazi ukuthi usedivosiwe kanjani. Sekhona amakhesi nje impela amaningana sethe avela, athi umuntu ngithola sengidivosiwe, angaze ngisayine amaphepha, mina ngizazi ukuthi ngisashadile, kodwa i-divorce ngempela ibe i-active. Thothi umuntu ngempela neminyaka ka-Home Affairs vele usedivosiwe, i-process yonke enkantolo ihambe ngokwendlela, kodwa umuntu engazange athintwe. So asemaningi lamakhesi anjengalawa. Kubuhlungu ngoba kwabanye abasuke bengenawo amandla nemali, ngoba izinto ezikanje ziliwa ngemali, kufuneka nawe ulwe ngomthetho. Mase kuyiwe enkantolo ke kudingakala imali because bayabiza abameli. Uma ungenamali ngempela ugcina ngempela ulimele ngempela nje ukuthi udivorce ungatholi lutho, ngoba i-most yalama divorce onke lawo eqhamuke kanje ayikho ethi si-divorce ukuthi unkosazana naye uthola 50-50. Asazi kubantu abashadile khona ukuhlanganisa kwamafa nokuhlukanisa kwamafa uma ngabe sebedivorce, but i-most yalama divorce anjengalawo sikhuluma ngawo ukuthi umuntu udivorce engazi, uthola ukuthi yonke into uphuma nje njengoba wayefika emhlabeni akukho akutholayo, okukhombisa khona ukuthi sekukhona okushaya amanzi ngalama divorce. Asazi kwenzeka kanjani, but ke sizothola. Ake singeneke kuyena usisi sizwe udaba lakho ukuthi ke kwenzakaleni. Sawubona sisi. Yebo sawubona. Ninjani ma? Siyaphila njani? Sikhona ntombi, sikhona. Kade wasithinta ngonyaka odlule. Bayikade ngilokhu ngizama impela ukunithinta, nami ngifuna ukusizakala. Yebo. Ngenkinga yami engibhekene nayo. Kwenzakalani? Ngizoyiqala ngokuthi nje imina engafaka i-divorce. Okay. Singaphosisi 2020. Udivorce umyeni wakho? Yebo. Yini mhlawumbe kwasekuphelele lona? Cha, kwangaphelanga lona, kwakuyinkinga esibhekene nazo ekhaya lethu. Kwakukhona ukungezwani, ingxabano nje ebikhona phakathi kwami naye. Okay. So lokho ingxabano yami naye igcine isingidlela ukuthi emsebenzini bengisebenza, yagcina singidlela ekuthenini ngirizane emsebenzini because emsebenzini ngagcina sengishaya naye stroke, kaninganyana nje nakanye kaninganyana. Ngase ngidecide njengomuntu wesifazane uthi mawushada uthiwa uyobekezelela noma yini. So ngadize sengidecide ukuthi at least angiluze umsebenzi kunokuthi ngiluze umendo wami engawuphumela ekhaya. So ngadecide ke ukuthi ngiyeke umsebenzi. Kwakuhlungu nami ngoba ngangifuna ukusebenza nami ngize ngifike ezingeni lokuthi abantu sebeyeka bonke. Kodwa ngokuthi kafanele ngithathe i-decision ngayithatha ngawuyeka umsebenzi. Ngabi ngaye ekhaya. Ekuyekeni kwami ukusebenza ke ngangisanda kuqala vele ukusebenza, ngangabi naminyaka eminganani. Ngathola nje imandlana yayingangakanani ngoba la ngangisebenza ngakhona. So ngizothi yayincane ngendlela engemva kweminyaka yami. So sasabonisana ke nomyeni ukuthi nje uma incane kanje, so mina ngoba vele yimi engibhekele konke ikhaya, so ngizolungisa nje ikhaya ngibhekele nezinto nje eziphathelene nekhaya. So ngakwenza ke lokho ngayo lo mali. So izinto ke zaqhubeka ke zingahambi kahle ekhaya. So okuze kwafika lapha ekuthenini ngize ngibone ukuthi ngcono sihlukane. Yini into eyenza kuze kube khona inkinga yini? Xabanisa. Sixabaniswa ukuthi ufike wathanda kwanomuntu osifazana athanda naye, wathola umntwana. Mayithola umntwana, okay, ngizothi ngimbekezelele lokho, akubike sixabane bese kubuye kuyadlula futhi lokho. Okay. Ekuhambeni kwesikhathi uthe sokuhamba kwahamba kwasekugcina ngaleso sikhathi nganginganalo ulwazi kwenzekani.
so sengabona sokudlulile ukuthi okusho ukuthi kwase khona lo omunye wayesesekhona bebekhona bebaningi nje Ayisoka. bebekhona nje bebaningi befika bebaningi ngibona khona lo khona loya kodwa lo ogcine sekhona nganganaki ukuthi kwenzeka kodwa lo ogcine sekhona ukuthi yena ogcine sisebenza ukuthi ngize mhlambe ngize ngiphuma ngoba kwase nokuthi mayifika ekhaya umuntu obeyasebenza eindaweni ezithize athi mayifika bese esho ukuthi kumina mayifika kimi njengabashadikazi akwenzeki lutho awu kungithusa ukuthi kuqala nini ukuthi kungabe kusenzeka lutho na kodwa into engiphatha kabuhlungu nganganendaba ukuthi akwenzeki lutho ngoba izinto ezenzekela into engiphatha kabuhlungu ukuthi abesethi imina engenze lokho futhi mina nginqomile nginamadoda iwona la enza ukuthi mina athi mayifika kimi kube ngaseze ngoba igama elisho ukuthi kwabanye kuba right akwenzeki lutho ngase futhi imina engiyinkingi kwangilimaza kakhulu ke emphefumulweni nasengqondweni ukuthi kambe kwenzeka kanjani ukuthi umuntu othi wenza into bese buyeza kumina ethi yimi enginenkinga futhi iphutha lami lokuthi mina ngihlale kuyena ngibe faithful kuyena yingakho sesho kanjeni so sihlalile iminyaka eminingi naye bese sihlala ngokuhlukana vele nami sengibele ekamera kodwa nakho lokho ukuhlukana ngokwamakamera bese gcina kubekwa kabi ngegama lokuthi mina ngihlukane naye ngoba sengina inxa yamadoda sengize ngamshiya nje ekamereni izathu kodwa nakasiboni isizathu sakhe ukuthi yini engisuse ekamereni Akasakuthinti. Cha yimi nje engaphuma ngathi ngicela mina ukuphuma ngoba manje sekizilakhe mina ngiyakuhlukumeza ngoba manje masila uzofika wena ufike ufune kube ngenze uzenzeka lutho emva kokuthi mangasakenzeka lutho sokuyingxabana sesiyala sibanga ukuthi yimina engenze ukuthi kwenze lokho kodwa mina ngingazi ukuthi kwenzekani nami ngididekile ngazi kwenzekani Mana ke sisekhona lapho nje ekamereni uyayikhombisa intshisekelo nama efikile mayifikile uyayikhombisa yena bese kuba ikhona unganyakaza undindiki nhlobo okay anikaze niphume niye kubantu nakodokotela mhlawumbe nobheka ukuthi inkinga ikephi yenza ukuthi imizwa yakhe inganyakaza akaze siye kubantu because besingakholela kubantwini leyo nkinga kakhulu ngibona ukuthi ibe inkinga kakhulu ukuthi kuze kufikela kubantwini besingaze singakholela kubona ukudokotela ngathi ngaliphatha le yabo nje iqiniso lihle ngaliphatha ngathi hey makuna una lenkinga futhi kufanele udinga ukuthi mhlawumbe uye kudokotela nganganaka lokho kayinxaba nokhona ukuthi mina sengimsa dokotela ndakaya kodokotela ngoba enenkinga njani kade yimi enenkinga ngoba yena kwenzeka kumina kuphela okay ngathula ke mina phela ngoba angazi mina ngazi ngena nkinga yena ufike sesha inkinga so ngazi ngelila ngesengitshela ukuthi hayi futhi ngabe wayishaya wathi hayi ngikhulume nomngane wami thizeni wathi hayi ngcono uma kukhona inkinga nje ngiyobona udokotela ngampela kusho ukuthi waya ke lapha ngathi hayi mina masubona kanjalo anginankinga anginankinga ngisho ngathatha u6 months ngisho ngathola u12 years ngisho ngabo bani ngizokulinda nje wenze lokho okwenzani ezongeza usizakalile hayi nangampela ke futhi aye akenze lokho akwenzayo so ngabona futhi efika nayo izinto enze hayi emva kalokho ke kushuthi angazi ukuthi kwasekwenza noma ku right noma kunjani noma kwenzekani noma vele nakho wayenza ukuvala nje ukuthi khona kwenzayo hayi ke kumane kwawesi ke kwamane kwawesi ngabantu hayi vele ayikho ngento iyangasebenza imshwanguzo yodokotela hayi cha ayizange nje impela kwaqala ukuthi kwangesiyona ekwadokotela kwaqala hayi futhi nalokho mina ngambiza ngahlalisa phansi ukuthi hayi uyabona nithi njengamanje la sisokubudi no kusekhona ukuthi naye futhi wakubona nakho lokho ngoba phela into ayibona yenzeka kodwa manje inkinga ukuthi sonke isikhathi iblame yami yimina ngingamadoda mina yazi awasho namagama awasho nabantu osibani okay asifani anginandaba ke nalokho ke mina then ke bese ke ngiza la endabeni ye-divorce ke bese siyakhuluma siyabonisana futhi sivumela nje kahle ngihambe ngithatha amaphepha ngiyofaka i-divorce ngibuye asayinise aseve kwenziwe yonke into ibe right kwi-divorce efakwe wena befakwe yimina okay then kuthe qhubeka isikhathi futhi mina ngoba ngangithathe ulegal aid because ngoba ngangasasebenzi
uqhubeka isikhathi kwale kade kuyalindwa. So kwasaba ne-pressure ukuthi manje ngesikhathi nangale indlu ifanele ikhokhele. Ngagcina ngisukile futhi khona kwale ethi ungafuna oyimele. Mase ngimtholile lo oyimele ngisabhizi naye bese kutholakala ulokhuzana ngithole mina ukuthi userizanile emsebenzini. Hawu userizanile futhi emsebenzini. Hawu okay. Mayiserizanile emsebenzini angazi kwakwenzekani kodwa khona ngathi userizanile emsebenzini. Okay it's fine nganginandaba ukuthi userizanile emsebenzini. Qhubeke ke indaba yecase iqhubeke. Into eyaba inkinga ummeli lo wami ayiqale kahle indaba ahambe bese ngithola ukuthi kuwo lo mzuzu kuqhubeka icase ise-on kusahanjwa kuhamba enkantolo kodwa inkinga makiwe enkantolo mhlawumbe uthothi enkantolo kuthiwa lihlehlile o noma ushushisa kafikanga kodwa kube nezitori ezikhona ezidelayisa izinto nezidelayisa izinto. Okay phatha kuloko delaya ngizwa esethi ummeli sokusho ummeli ethi ke kuthiwa kunenye futhi ilokuzana icase evule ndawo ethizeni. Icase yani manje? Ya divorce futhi. Divorce yesibili sifakiwe. Yesibili. Efaka ubani? Esifaka umyeni. Okay. Hawu membuza wami hawu kanjani ngoba le isahanjwa kuhawukhamba ukuthi kube khona osevula ngale bese kube khona nengala. Hayi bese ethi ke owameli hayi kodinga ukuthi mina ngihambe ngiyokhansela le ngale ukuze iprocess ikwazi ukuqhubeka ngoba asikwazi ukuqhubeka kusekhona esengale evule asikwazi ukwenza izinto ezimbili. Okay ngivume lokho hayi asukumele phezulu impela ahambe ayo attend la ngathi uyo attend lokho yobheka lokho kodwa inkinga angimbonanga ngibuya mhlawumbe ne feedback ukuthi nakho ngile kufike kwathiwa lapha. Okay kuqhubeke ke emva kalokho uthe mase eyile lapho ukuthi enekhona into enjalo angangabe ngisayithola mina feedback kusuka lapho nje eyile lapha kwakufanele khona kuleyo nkantolo yekuyona uzakwazi ukuthola ifile kwenzekeni. Emva kalokho angibanga ngisathola ke mina feedback ukuthi kuyena ke lo qondene nami ukuthi lonke lesikhathi beloko ehamba kwenzekani akasanginikeza feedback angisazi lutho umuntu kwenzekani. Sekungathithi manje okwabo bobabili ngoba mina into engithola ngaye ethi usibanibani uthe usibanibani uthi akungenzeki ukuthi ngoba kuthi is like ingxoxo abayikhulumayo sebeyikhuluma babili mina angisekho ndawo ukubona sebeyikhuluma bodwa. Whereas kuwena umuntu whereas kuyimina phela ngabe mina uyenza yena abuye azotshela mina yebo ezotshela mina cha so kuyindaba yabo ngale bona mina angisangeni. Kungihluphe ke lokho kodwa kusho ukuthi anginalo ulwazi ukuthi kwenzekani angizazi lezi zinto ngimuke lokho engitshelwa khona ngoba mina angazi ukuthi kwenzekani. Iqhubeka kuthi 20 last year August nakho isokhona lezi zinto engasayitholi kahle ukuthi kwenzekani bese nje ngiyela kwa home affairs ngiyochecka nje khona into bengangiyoyichecka nje bangifika khona hawo mangithi ngithola ukuthi sengidivorciwe. Hawu kanjani futhi manje kuyilapho ke ngibona ukuthi hayi shuthi khona inkinga khona kufike kwathiwa kuvulwe ilokuzana icase divorce ngale engayazi ukuthi iqhubeka kanjani ngapha mangifike kwa home sengidivorciwe already futhi nakhona ngidivorce 2021 July. Hawu kanjani okay ngivele ngingabe ngisafuna ukukhuluma nalo qondene nami umeli lo qondene nami ngithi angisukumele mina ukuze ngithole ukuthi kwenzekeni la ngiye lapho okwenzeka khona lento ngithi ngiyofuna incazelo ukuthi kwenzekani nakho ngithola ukuthi kwa home affairs kwenzuke ngidivorciwe kodwa idivorce kuthiwa yenzeke iprocess yenziwe lapho ke lapho yenziwe khona. Angeke ngize ngibize igama lendawo. Lapho yenziwe khona ngiye khona mangifike nje ngichama ngithola ukuthi ngempela kwenzeke kanjani kodwa into abangichazela yona bathi ngeke bakwazi ukungisiza ngeke bakwazi ukunginika ukuthi kwenzekeni ngoba into abameli enziwa basuka bengekho uma bekhuluma abameli bobabili bona bahlangene ngeke bakwazi ukunginika ukuthi bangisize ngalutho. Into abanginikeza banginikeza idate ukuthi into engasiza ngayo ukuthi njoba uzochecka manje bekufanele ngalo date elanda kube khona lelo viki nje lilandelayo
kuzwe inkantolo kuzoba ne-trial. Kungithuza kwakhona lokuthi hawu kunama-date futhi ade ekhona. Bona mina bengazi lutho indaba zama-date. Ukuthi khona i-date elandela akaze angitshele lutho lo wami. Angazi lutho zonke izinto nje bengiblank ngazi lutho mina. Ngibuyele emumva then mangibuya bese ngiqhubha isikhathi ngimthinte lo owami umeli. Ngizama ukumfonela ngingamtholi efonini, ngizama ukumfonela ngamtholi efonini. Ngize ngimsendele i-message, ngimtshele ngimbuza ukuthi kuqhubekani. Angangiphenduli. Mhlawumbe ngisend i-message mhlawumbe kuphele 3 or 4 weeks ayithule nje ngangiphenduli ngingasho lutho. Ngize ngagcina sengimsendele i-message ngimbuza ukuthi kahle sisendawonye la noma kambe la usuwenza okuyinami sengenza noma asekho ndawonye la. Ilapho angiphendula khona kwathi beku December kodwa seku December nje. Ilapho angiphendula khona ngitshela wathi uyagula. Akekho right, uyagula. Okay. Kudlula amavikana ngiphinde ngimsendele i-message ngithi mina ngoba uyahlula ukungiphendula sengizocela ukuthi ngidlulele phambili ngiye kubakuphethe kwabalegal society angicabanga ukuthi ibona mhlaba abazongichazisela ukuthi umuntu uma efikile ezofuna usizo kubantu babo bese ephathwa ngalendlela engiphathwe ngayo mina abantu babo kufanele yini ngoba mina angisizakala kodwa ngifune umuntu ukuthi angisize angimele entweni enginenkinga nayo. Ilapho azaphendula khona ngoba wazaphendula ukuthi wathi ngikhathi ngimsendela wathi hayi ngizobuya kuwena ngaleso sikhathi ngimsendela wathi ngizobuya Monday. uMonday ke ngoba kuze kwaku December ngoba kuzokuba ku January nje manje ilokho abuya Monday. Akaze aphendula buye kumina, akaze asho lutho futhi, akaze nje akakhulume lutho. Into awazangiphendula wathi wangisendela message wathi ngomhla ka9 wazangiphendula wathi wanginika i-date ukuthi ngaleyo date kuzobekiwe kuyofinalize. Umbuzo wami ukuthi kufinalize ini because njengamanje mina angazi lutho nokuthi kwenzekani. Wangithi kuyofinalize. Ilokho nje engibeneke engifuna nkosami ukuthi ngithole ngizela ngoba ngizofuna ukusizakala ngoba nginenkinga enkulu eyenzeke kumina. Ngilokho nje bengifuna ukusizakala khona ukuthi ngithole ubulungiswa nami ukuthi kahle kwenzekani. I-divorce njengoba kuthiwa isifinaliziwe isayine obani? Ngoba ufuna usave usayine. Ilapho ilapho ukuthi angazi okokuqala ukuthi ngoba phela ngikhathi ngoba yafaka mina ngangilindele ukuthi ngizobizwa nginikeze i-divorce decree nami ngiyibonele ukuthi nansi nami ngiyibone. Angizange ngisave, angizange ngisayine lutho kodwa kwavela ukuthi mina ngisaviwe ngasayina. Kodwa mina ngaze ngitshelwe lutho ngaze ngisave ngaze ngenze lutho nje. Okay. Ingane ninazo? Yebo. Sihleli nobaba manje ubaba noma? Sihleli nobaba. Sele ngakeni ubaba? Yebo. Unaye access ukuthi uyibone wena? Anginayo access ukuyibona. Awu ngoba phela ngathi divorce yenu ibi mutual agreement naxoxisana navumelana. Yini manje sikuprevent ukuthi ungakwazi ukubona izingane ngoba phela bekungakhombisi khona ingxabano ebikhona between nina babili? Igcinisa ikhona ke ingxabano ngoba emva kwalokho ke ibe khona ingxabano. Awu. Ibe khona impela ingxabano ngoba kwi-process ebiyenzeka nami ngicabanga ukuthi kwase kucasuka kahle ngoba ngaze ngamtshela ukuthi hayi ngoba naye useyikhethele yakhe indlela nami sengiyikhethele yami. Ngoba naye useyikhethele ukuba nomuntu nami sengiyikhethele ukuba naye. Kahle ngayi ngoba kwakuthi kakuyinto ekhona. Nami ngangenza ngoba kucasuka ngizamthi naphathe kabuhlungu naye. Ukuthi kukho konke lokade kwenza nami bekungiphatha kabuhlungu bekungangiphathi kahle. Okay. Ya iyahlupha into zothanda. Eziyahlupha mase zinje. No siswami siyasizwa isikhalo sakho. Nocela ukuthi usizakale khona. Njengamanje okusho ukuthi i-divorce ekhona uyalikhipha ngembaba uthi awuyazi. Angiyazi impela. Wena wazi ukuthi usanomkhwenyana? Mina ngazi ukuthi i-divorce yethu ise-on isasetshenzwa. Angiyazi lesi esikwa Home Affairs
mina ngazi nje kusahanjwa nje inkantolo ngoba ama-date nje besekhona ngoba ikhona nje kade ikhona ngoDisemba kusahanjwa inkantolo. Ithina le divorce esifaneleziwe kukhona ekukhipha nakho wena noma nje kukhipha nje angazi nje lutho, angazi ukuthi ikhona engikhipha nakho noma hayi kukho engikhipha nakho, angazi lutho nje. Okay. Yeah, Kodwa ngisola ukuthi ngoba phela ngikhathi exoxa lo umelama ngixoxa ukuthi kwiform ayibhalile yayithi ngithe mina ngifuna lutho eyakhe. Futhi washintshe okushiwo yimi wakushintsha wakwenza kwawukwakhe. Okay. Yikho bengisho nasiqaleni nje ukuthi imoto lama divorce la abantu bakhipha bengenalutho. Yebo. Oku wrong ke lokho ngoba phela manje kungafanele kuhambe kanjalo. Uma kuwukuthi benise othandweni solungasekho akuhlukane nje kahle nalo athole wakhe nalo athola kwakhe ngoba inkinga yakhe yena uthi yena eyamala akayazi ngayenzana. Whereas mina okwami kula phambi kwanomali ukuthi ngayenza ukuthi ngasebenza endlini ngarenovate indlu ngenza yonke into futhi ngangikhulume even nanaye ukuthi enye ingxenye ngizocela ukuthi ngakhele umama indlu ngoba ekhaya akekho umuntu osebenzayo. Umama usashona uma ushone engenayo ngisho indlu. Ngicela ukuthi enye ingxenye ngoba vele kwangemali engakanani ngakhe nje u2 room kamama ukuze abe nendlu. Lena enye ke sengizolungisa endlini. Okay sasami. Usho njengamanje unezikhalo ngommeli wakho. Uphinde futhi ke ube ikhona ukuthi ukudispute le divorce ekhona. Yebo. Okay, futhi ke ngosadini likammeli ngicabanga ukuthi ke nokuthi uvela uzoxhumana na ile practice council. Yes, ngizokulekela uxhumane no chairperson wakhona usesiphele like ezethen ukwazi ukulontsha kahle complaint yakho kubona. Bese ke sithola ke futhi ukuthi kule divorce because kufanele ihambe phela dispute enkantolo ukuthi uyayichitha idivorce awuyazi. Iyahluphayo ngoba ibe nezindleko lezi njengoba ngisho nje ukuthi abanye abantu bagcina ngempela beluza izinto ngoba imali abenganayo. Yabo ukuthi bahambe bayophikisa lezi zinto ngoba ziphikiswa ema-high court lezi zinto zidinga imali. Hopefully ukuthi nawo Department of Justice uzokulivule elinye ikhasi nabo bavule namehlo bayibheke lento le because futhi baningi abantu abasafarishayo ezandleni zabo because bengenamali uku-afford abameli, whereas i-corruption noma i-fraud yenziwa under their nose because ama-divorce enziwe enkantolo. Home Affairs nje suke iya sekwenziwe i-formalism yokuthi funa kuprintwe whatever kuregister lokho abasuke beregister ukuthi you've been divorced. Angazi ke noma i-divorce iphuma ne-certificate noma iphuma nani. Yabo but umkhuba ulaphana enkantolo. Yes, of which it fall under ke Department of Justice. Iwona kufuneka usukume ubheke kahle la uyithintithe nawo ukuze kuphume konke lamakhiza nohamba nawo ngaphansi kwawo. No sizozama lesisukulekelela. Sizozama. Ukukhuluma nje mhlambe nabantu ke South Africa bonke ungacela kubona usizo mhlambe ungazicela amakhono ofisa ukucela nokuthi mhlambe ufuna ukukhuluma nembokodo mhlambe nobuhlungu odlule kubona ungaqwashisa nembokodo na because baningi abathanda umshado. Baningi futhi abasesimene esinjengesakho okungasekuhle emshadweni bafuna ukuphuma. Ungathini kubona? Engakusho nje kwembokodweni ngingathi ngazi ukuthi hayi no kibo ngaphakathi nekhokho umoya sisi. Engakusho nje ukuthi ngathi yona lento iyahlukumeza ngoba nisuke ningene kukuhle emshadweni. Uma sekunezingxabano nibe senikhohlwa ezingxabanweni zenu ukuthi kunezingane ngoba egcineni kukho konke izingane zisuke zingenile seyingena kulento yenu ezisuke zingayazi zona noma ngabe mhlawumbe seyikhulile zisuke zibona ukuthi kwenzekani kodwa zisuke zingenasale yona zisala bese ziyahlukumezeka njengoba sokuhlukumezeka mina ngenxa ukuthi ezami seziyahlukumezeka.
ngifisa kakhulu nje ukuthi ngathi ngingasizakala noma ngingazi kanjani ubaba umkhulu azongisiza kanjani ngoba zonke izinto zenziwa ngemali ukuthi silekelane njengabantu besifazane ezinkingeni zonke esihlangabezana nazo ngoba siba nezinkinga mase silapha emshadweni ngoba zonke izinto othothi ziyenzeka sithothi sesiyathukeka kuthiwa wenza ukuthi ube wazi kahle ukuthi awukwenzanga kodwa ngenxa yokuthi umuntu usuke evika ukuthi yena khona kwenzayo engafuni ukubona ukuthi khona kwenzayo ngcono thina abesifazane sithuka nje sihlale sithukeka umuntu mayisenzile into yakhe igama elihle nje ufebile ungafebanga kodwa nje igama nje lokuthukeka labantu besifazane ukuthi ufebile umuntu noma kade kwenza kodwa kuba buhlungu mase mhlawumbe sokuthiwa sokubhekele naye sokuphelile sokubuyisela kuyena kuba buhlungu kakhulu ngoba thina kuphenduka kuthina kuthiwa uthatha imithwalo yakho uphuma uhambe ngoba nakho ufebile kodwa yena uhlale naye mhlawumbe 12 or 15 years enza the same thing mhlawumbe nawe osumkhombisa yona kodwa yena azange umthathele isinyathelo kunalokho umkhuselile wamvikela kukho konke. Yo, siyabonga ukuzwa usizi lakho. Hey, cha ake sinuke namakhwapha entweni zothando. Kulabo abathandwayo-ke nabathandayo nalabo abashadile. Ngizokhutha nje esimeni sakho sisi ukuthi uyasho ukuthi umkhwana wakhe wayebuya mayeze ekamereni kuyena ngasanyakazi lutho but angayibheki inkinga kuyena ayikhombe kuyena usisi. Siyasonta ukusonta but akusho ukuthi masisonta nathi izinto zezulu ayisebenzi. Ziyasebenza izinto zezulu kwaba yisebenzisa because lapho sukuhamba khona awumazi lo muntu ungasindiswa ekhaya nisonte nonkosikazi wakho noma nopartner wakho but uphumela ngaphandle la uhamba unqampula khona awubazi labo bantu ukuthi basebenzisane bona and lo mshado usukukona uma usemshadweni mhlawumbe ufuna ukubhidlisa so kuyakwebe kuhle ukuthi ubheke macala onke ungabheka kwabasentshonalanga ubheke nakwamakhambi ezulu ngoba nje uma kungasavuka induku ekamereni kuwena uyindoda mhlawumbe kuyenzeka nemithi izulu iyakwenza lokho but uma ufika ngaphandle ufike kunyakaza but okunganiki-ke mhlawumbe ukuthi phela lokho songazuthi uthembela khona entweni zezulu but kukhona nalokho kuyasebenza that's in proven ukuthi lonto ikhona so-ke kuye kube kuhle ukuthi nihlale phansi zikhaphule nibonisane ngoba because ukhona vele usuke sephuma ekujantshi ngoba ngeke uzithole lezi zinto uhamba kahle kulayini uqondile nje ibuya noqadolo nje ngoba athi suke isidla amahlanga no sesiwami siyazwelana nawe dadewethu kubuhlungu ngene emshadweni phinde umshado uphele la nawo nenithatha ifungo manishada ngithi siyofa silahlana manishada ngithi kuthatha ifungo lapha kumfundisi kuthiwa siyofa silahlwana ukufa kuthiwani Sisho masithi uhlukaniswa ukufa impela kodwa senzakalanga akusenzekalanga okubuhlungu kakhulu ukuthi ke ngikhuluma njengamanje yena lo muntu engitshela engazi kahle ukuthi uyena owayimbangela yakho konke ukuthi kuze lo mendo amuchitheke ukhona uyena anayo unengane ngathi ngiphuma mina kwakufika ingane kwaphela ngisho inyanga kwafika ingane okusho ukuthi it means ukuthi kwakuvele kunomuntu okhona kukho konke lokho kwenzekayo. Ngikhuluma ngomuntu okhona endlini njengamanje ohlezi endlini ohlelo nengane osekumndeni kuyena mina owami umndeni sofanele uhlukumezeke ngoba sokufike yena. Enye into le ebalekile abantu besifazana angeke ngikhulume lento ngoba kuyekuthiwa imbokodo yazi noma thina abantu besitisa vele senamaphutha siyayihluphela thina siyahlupha nje amadoda zambe singena emasimini abantu nje sinqampula inendlela kwenqanda ngayo inkomo kodwa nembuzi mangabe ifuna ukudla amasimi abantu kodwa kukhona into engithi ngiyiveze ngani nabantu besifazana uyazi abantu abasebenzisa umuthi kakhulu beyosebenzisa futhi kwabanye abantu besifazane enini abantu besimame yabo inina enithakathana kakhulu ninodwa letha lona lokho kudlisa abantu besilisa ukuthi uyambamba nawe uzama ukuzakhela party osukumficile ofuna umkhipha ngechitho angazi into lakhona kuthiwa ichitho kunye whatever nikwenzayo ukwenza komunye umuntu wesifazane
bayavela la khona neyinyanga la ehlale zivela la kuma social network angithi yabo sipromote khona ukuthakatha especially khona futhi lokho abantu besifazane bekodwa bethakathana but no one has ever looked to that angle ukuthi akuyibhekeke le angle ukuthi ngoba nayo lento yokuthakathana iyodwa i-abusive iyodwa lento le niya-abusana ninodwa but through ngokwe scientific nokwemvelo le yamakhambi esiZulu ngoba abanye bagcine beshonile yabona ukuthatha umuntu wesimame niyazi nenzani niyeqisane omunye akasakwazi ke esikhathini niyazazi izinto enizenzayo omunye nimkhipha induna nithi isichitho kuningi nje nganza ukuthi abanye nibashaya ngezistroke nithakathana ninodwa angazi ngisacela ukuthi imbokode ikhulume lento le sibeke mhlambe kube ulonyaka mhlambe ikixoxe nama willing ngazithola ukuthi sibe khona singangena semasontweni sikhulume siphume siye nangaphandle kwenza ukuxhumana ikixoxe nathi samadoda kukhona okwethu nathi okwethu angithi yabo nathi sinamakhizana ethi kufuneka sihlale phansi sinqompulana namakhizana sibone mhlawumbe ukuthi 2024 siya kanjani phambili ukuzama ukulungisa but nje abantu besifazane hayi akeniyekeni imithi kanza kwethu akeniyekeni imithi kanza kwethu nilimaze ezinye ingane zabantu yabo ngoba anifuni ungena ngisho esithenjeni njalo nje esithenjeni ufuna ukuthi hayi ngifuna ukumkhipha ngifuna ukuhlakaza umuzi wakhe awuhlakazi kahle wena uhamba umama ayi angazi bafethu but angazi nje ya siyabonga khona seswethu sizozama sesokulekelela sizozama seswami ngayo yonke indlela njengoba ngisho nje Thursday ngiseMaritzburg nginemhlangano nobaba uMncabe from Home Affairs provincial ngizozama ukudlula kene sesiphele ngimbone if it was possible bengathi buya sihambe nawe but ngeke nqethe usuka kude cha mhlawumbe singakushaya isikhathi but i-application yakho maybe mhlawumbe yake assist ukuthi mina ngihand over esandleni kene sesiphele so sizokwazi ukuthi ithole lokho kuphuthunywa urgently yes ngizokusiza masizolekelela kathuleni siyabonga kakhulu bawumkhonasi nethimba lakho siyabonga kakhulu siyabonga sesicela ukuvalisa nganza kwethu siyaxoxa siqalele ethi noma musaya kude sisi sizozenza ke lesi ngxoxo kanje ezakhayo nokulekelela abantu continuously khona la kuthuleleni siyabonga nje kwanamhlanje nisale kahle emakhaya